that umhlaba khona into ekuthiwa criminology. Amen. What criminals do, they do not teach each other crime. Amen. They do not tell each other crime. Amen. But they involve each other. Yonke isigebengu esiyenzayo asifundise isigebengu. Isigebengu asitshele isigebengu ukuthi kugetshengwa kanjani. Kodwa isigebengu siyathatha sikufaka emsebenzini usebenze naso. Njengoba sibona nala esikoleni ukuthi bakhona abahluphayo kodwa akumnandi ukuhlupha yedwa. Ufuna ukuthi adode nabanye babe yiqembu. Niyayibona leyo nto? Niyayibona leyo nto? So khona labantu labo ukuthi behamba ufuna bahambe negenge emva kwabo. Kwenziwa lento ethandwa uyena. Methanda ukuhleka kuyahlekwa, medinwe kufune ndinwe nonke. Befuna ukufunda kufuneka nifunde nonke. Mengafuni futhi ukufunda yabona nje nikuthobela umthetho wakhe. Niyayibona laba abanjalo. Ngoba befuna ukuganga eklasini fune nonke nigange. Funa nje niphathwe uyena. Yonke into nje ingaye. Befuna ukudelela uthisha nawe uyapho. Niyababona labantu engikhuluma ngabo. Ake sibalame. Elande sonke sibalame. Funa ukukusiza namhlanje. Ela ubuke ikhishi lakini. Uyabona? Balamehlo, balamehlo. Ngangiphendula. Ngangiphendula. Buke ikhishi lakini. Ulamakhabela. Sebalame. Buke ikhishi lakini. Uyabona? Funa amakhabethe. Uli fridge. Hambe edining la kubuka khona TV. Khona la dining ungamphezulu khona ukusiza. Into eyodwa ngicela ubuke around la endlini. Buke ikhwama, buke umbhede. Buka the floor. Ebese-ke ukhumbula leliyalanga umzali wakho lo muntu omnakekela ekuthethisa. Uyambona? Uyambona ekhaya inyembezi? Wawenzeni ngalelo langa ngiphendula usomvuma thula nje wena ubuka nefilimu edlala ekhanda lapho. Uyambona ugogo wakhe ekuthethisa? Ngicela ungangiphenduli. Uyambona u-anti wakho ekuthethisa? Uyambona ubhuti wakho ekhuluma nawe ekhaya inyembezi? Elasifulame. Uyofika isikhathi empilweni yakho la uyayikhumbula khona izinsuku enje.